nomkhumbi kaNoah. Omama bayawazi umkhumbi kaNoah wasesontweni angithi. Ufana nomkhumbi kaNoah. Umehluko umkhumbi kaNoah ANC nomkhumbi kaNoah waseBhayibhelini ukuthi lo wethu umkhumbi kaNoah uhlala ukhona njengo-ANC awushintshi. Ushintsha into eyodwa kuphela, ushintsha umshayeli. Niyayizwa leyo? Umkhumbi kaNoah okhona owu-ANC owaqala ngo-1912. Kodwa njalo emva kweminyaka emihlanu siyahlangana njengamalunga sivumelana ukuthi hhayi-ke usuzihole kahle namhlanje noma kuku siyabonga sesikhethe uZwide ukuthi abe umshayeli wethu. Niyayibona leyo? Ahlale nayo iminyaka yakhe ewu-5 kuphinde-ke kuyenzeka siphinde simnike omunye 5 years abe iminyaka emibili. Emva kwalokho sethi hhayi-ke wena sese-5 years omunye olandelayo sesithi hhayi sesiyamshintsha umshayeli manje sesifaka omunye umuntu wakaMkhize, sifaka omunye umuntu wakaSithole, sifaka omunye umuntu wakabani. Niyayibona leyo? Ngichaza-ke lani ukuthi umuntu oshayela umkhumbi kaNoah lo owu-ANC namhlanje ubaba uCyril Ramaphosa. Futhi ukhona ngokusemthethweni, akekho omunye ongale kwakhe, akekho omunye omcontestayo. Before yena kwakukhona umshayeli ka-ANC owayeshayela umkhumbi kaNoah owu-ANC ngaleso sikhathi. Niyamazi? Ayi niyamazi? Wahlala itheni yakhe yokuqala, waphinde wahlala eyesibili, kwaphela wawushayela kwangabi khona omunye umuntu omcontestayo. Niyayizwa leyo nto bantu abadala? Okusho ukuthi wawushayela umkhumbi kaNoah u-5 years wonke. Sabuya saya enkonfeni sathi hhayi siyaphinda futhi siyakunikeza. Waphinda wawushayela omunye u-5 years u-ANC umkhumbi kaNoah u-ANC. Kwaphela u-10 years eshayela lo mkhumbi kaNoah u-ANC. Uma sekuphela ithemu yakhe-ke sekungena-ke umshayeli omusha obani? ORamaphosa. Ngichaza lokhu ngoba angifuni ukuthi uma sifika evotini ngomhla ka-29 kube khona abantu abandidayo ngamanye amagama abanye abantu. Ngoba lawo amanye amagama kungenzeka ukuthi siyawazi siwazela before eshintsha isigqoko, kodwa manje awasasigqokile lesigqoko mina nawe sisigqokayo. Okusho ukuthi manje sivotela uCyril Ramaphosa kuphela, hhayi omunye umuntu esake samazi, hhayi omunye umuntu esake sezwa ngaye, hhayi omunye umuntu owake wathi nami ngake ngawushayela umkhumbi owu-ANC. Cha, nalo wake wawushayela vuma phela nawe ukuthi uhole wabanye abantu ngesinye isikhathi. Angithi ngoba ngesikhathi siholo wena thina sizange sibe nenkinga, savuma ukuthi usihole. Nawe vuma-ke ukuthi abanye abantu bakuhole. Kodwa uma ungavumanga bese ubona ukuthi usuyophumela ngaphandle ngeke sikwenzele ukuthi siyodedela nje sithi hhayi kulungile lapho kimi. Kodwa manje umuntu osiholayo uCyril Ramaphosa.